Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's an international friendly. Bafana 1, Ghana 0. I'm joined by Frank, the beekeeper. Yeah. I beekeeper little bingelele ezweni. Weswa nje. Mnandi ezweni. These are all things. Mnandi ezweni. Bayolala bephupha inyosi ezweni. I know bafethu ngisasho bafethu hayi. Aqilazekile ama buying stand. Yeah. Khathela inyama, khumka amazinyo. Yeah. Kumnandi mfethu ngicabanga uHugo Bros mfethu noma ngathiwani umhlophe na ngokwekhala kodwa ibhakaniya leliya. Ibhakanile liyana. Yeah, okay Sithibo, I know mngani wami ukhohlwe ukusho ukuthi Ghana not Mbule 1. Nansi into mfethu, nansi into engifuna ukisho mfethu. Sebekhulumile abafethu bakhulumile ngebhola, bachaza bakubonile, understand? Sibonga bonke abachaze ngebhola. Nakhula ngikhona mina abafethu ngiyibeekeeper. 2026 siyandinga abafethu, bathi don't drink and drive. Bafethu ngithi ngiyibhakaniya ngiphinde ngibe inceku kaJehova. Understand? Bafethu kulonyaka lo into engiyicela kubantu bafethu ukuthi amaplane akho badu waplanile January uthi uzoyenza izinto ngoDecember uma ngenzeka ngakwenzekanga kuNkulunkulu bafethu sibonga okuncane sibonga okukhulu you understand akusilicala ukuthi bewuthe uzoshada December ufika uDecember ngisho ukulobola kulobolekanga into engisho bafethu ukuthi okungenzekanga akwenzekanga into engisho bafethu kuphela unyaka akungaphela amaphupho kuphela unyaka lokhu kade ukufisile kwangenzeka next year another time next year kuyenzeka another thing engicela bafethu asicompete kungenzeki ugcine uyoshintsha sofa isidingo singekho ngoba ubona umakhelwane ethenga sofa ungagcini wakha kanti bongaplananga ukwakha just ubone kwakhiwa yemukela onakho bonga omncane ubonge okukhulu asifani asilingani amandla abantu awalingani next year is next year okungenzekanga lo nyaka next year kuyenzeka nani wempofana mazepa icup uma ningayithathanga ngelinye lamalanga uyothatha mnandi ezweni